Phinde kunamukela ngani zakho kuyona i-channel. Uma umusha ngicela ungakhohlwa ukusubscribe uphinde ulike le video. Lana futhi kuthiwa ke lo owesifazane nimbonayo la esithombeni uye wagwetshwa ke inkantolo enkulu yaseGoli igwebe ke yena uNonhlanhla waka Mathebula oneminyaka ke 34 neminyaka ke lapha ke ewu30 impahla ke ejele. Kuthiwa ke ngokuthi ke wathumba waphinde wabulala lapha intombazane eneminyaka emine endaweni ke yaseProtea Soweto ke ummangalelwa ke lo wavuma ke icala lokubulala ke uKhiya lapha ke Mbulawa owayeneminyaka ke ewu4 kuphela nje 4 ngesikhathi ke sesehla. Uphenyo ke luka Captain lapha ku Isaac Kubheka emaphoyiseni ke eseProtea lapha ke luveze ukuthi ke ngoJanuary 13 2024 ngonyaka odlule ummangalelwa lo wajoyina izingane ke zidlala egcekeni wathumba ke uKhiya ngenhloso ke yokuqola ke abazali bakhe. So lapha ke ummangalelwa ke wanika ke umufi ijuice ke lapha ke efakwe amaphilisi ukuze alale wambopha ke ngentambo entanyeni kwase ke emfaka ke isuki semlonyeni. Umsolo ke lo wabe sefaka umufi epotumendeni ke wazama ke ukuphuma endaweni ke yesigama kodwa ke wavinjwa unina kamufi efuna ke ingane yakhe. Kuthiwa ke umangalelo lo wathuka walaqaza ke ipotumende wabaleka. Ingane ke le yatholakala ke iqulekile yaphuthunyiswa khona lapha ke esibhedlela ngeshwa ke yashona ngomhla ka 17 January ngenxa ke yezinkinga ke ezophefumula ke ezadalwa ke indlela yayiboshwe ngayo ngesikhathi ke ithunjwa. Lapha ke umangalelwa waboshwa ke ngomhla ka 29 January 2024 ngemuva nje kokuthi ke udaba lwakhe nezithombe zakhe ke zisatshalaliswe ezinkundleni ke zokuxhumana. Ngesikhathi ke egwetshwa uMathebula ulalelwe ukuba ke kufanele adonse ke iminyaka ke engu20 yesigwebo ke asitholile ngaphambi kokuba ke abhekelelwe ngoshwele. Ilolo ke bafethu ke singiphathele lona namhlanje. Sicela ungakhohlwa ukusubscribe uphinde futhi ulike le video.